Can start. Ake sibonge. Baba sekaningi, uNkulunkulu wengcwele, sibona ubuhle bakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, nala ingqondo zethu zifikela ukudoubta nezinhliziyo zethu zifikela ukungabaza, kodwa imvelo isimangalele kuwena. Siyabonga ke uNkulunkulu kuwena. Wena wenza indlela nasehlane, maqede beyibuza nabanye abangakholwa ukuthi uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu onjani lo. Baba, siyabonga. uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukulangazelela kwethu kulangazelele wena, kunjengomntwana efuna ibele, uNkulunkulu oyingcwele, kanjalo njengesosha lidinga amanzi, Baba, njengendluzela kanjalo nayo yomela amanzi. Baba, siyabonga ke, sesikhona, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ukukhuluma indaba zakho, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyakunxusa ke Nkosi, nangawo lama waves uyithintela abantwana bakho ke kuphi nakuphi la khona okufinyelela khona le video, okufinyelela khona lo mlayezo, uNkulunkulu wethu onamandla. Under the sound of this voice, mighty God, I pray ukuthi uNkulunkulu sithintela abantu bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, Baba wethu namandla, in Jesus' mighty name, amen. Amen. Baba mfundisi. Amen. Baba Bishop. Mfundisi wami. Niyaphila? Siyaphila, baba. Hayi, ngiqale ngibingelela abantu bami. Ngiyabingelela lapha emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ngu ST wakaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. It is the time ke, sesikhona ke bazalwane, impela kuso kuwona lo mzuzu. Niyazi nani ukuthi makwashaya u7, hayi, khona into esuke siyenzeka. So ke namhlanje ngiphethe umfundisi uNtanda. Niyazi na, he's our regular guest. Nakhumbula nani kusukela kudala umfundisi uNtanda was one of ama guest esaqala nawo lo msebenzi. Ula nathi namhlanje, uNkulunkulu usisebenze ngaye ngendlela emangalisayo. Yes, njengoba simbingelela, mfundisi wami. Ngiyathanda mama uxhawula isandla, siyaqina, chaza ukuthi indoda engixhawulana naye. Manje kwesinye isikhathi uyoxhawulana sithamba isandla, sithi asiqini isandla. Siyabingelela, mfundisi. Amen, mfethu, siyaphila. Siyaphila kakhulu, man of God. Ngiyazi ukuthi mina nawe kwesinye isikhathi siyaye singabi nazo izinto ukuthi hayi, mfundisi wo sizokhuluma ngalokhu. Uyawufika nje sivele sikhulume nje, sikhulume ezinye izinto zisifice ngokuhamba kwendlela. Kodwa hey, leya episode yethu esagcina ukuyikhuluma idla ikhotha. Amen. Idla ikhotha, mfundisi. But ke mhlawumbe ukunikezela ithuba namfundisi, uyibingelele nawe kubantwana benkosi emakhaya. Angibingelele kakhulu emakhaya kubazalwane bonke, bingelele abantwana bakaNkulunkulu ngokuhlukana. Bingelele nalabo abangakayihlanganisi noJesu. Ngiyathanda ukubonga kakhulu ukuthi bayasilandela, bayalalela futhi banembuzo. Ngenhlanhla ngikwazi ukuyiphendula. Ngisiwumuntu okude ekuphenduleni imibuzo. Ngiye ngilindele nini ukuthi ningiphendulele nabanye abazalwane bangiphendule. Ngiyangibona sekudebatewa ke, sekuphendulwa, omunye buza, omunye phendula. Ngidumisa uJesu ukuthi bayangiphendulela. Ngenhlanhla ngoba angikho kwimishini yokuphendula imibuzo. Umsebenzi wami nje ukudlulisa umlayezo, abantwana bakaNkulunkulu bachaze, ngoba into eyenza ngingakwazi ukuphendula imibuzo ngoba into engisuke ngiyikhulumile ayizwini, so angikwazi ukuyiphendula, ngoba mase ngiyiphendula sengifana nomuntu osechaza izwi. Manje angilichazi izwi, ngiletha linjalo. Bazalwane bami lapha emakhaya, kongayiphutha elikhulu since this is the first episode after umkhuleko besinawo eSoweto. Ngithanda ukunibonga bazalwane nonke egameni lika Jesu Kristu. Inkosi isebenze ngamandla laphana. Siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane, ukuthi uNkulunkulu wanithinta nafika lapha emkhulekweni. Ngibonge nakubo bonke abafaka isandla okwenza lola suku ukuthi lube impumelelo, abakukhulekelile. Ngiyakhumbula ukuthi abanye impela bekade sinemkhuleko, siqalisa abanomkhuleko 7 days before kushaye ilanga lomkhuleko. So ke ngiyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu, kanjalo nayo i-team yonke esisebenza nayo, esisebenze nayo ukwenza loya msebenzi ukuthi ube impumelelo. La kungathi kube namaphutha khona, siyaxolisa kakhulu bafowethu. We'll make sure ukuthi on the next one asiza ukuthi si-experience the very same mistakes, but ke okunye nje kube intando yenkosi, ngoba ayikho indlela besingastopha ngayo imvula, futhi ayikho indlela besinga-extenda ngayo indawo ebesikuyona. Kwaphela indawo, nosixolela kakhulu kuleyo ndawo, but hoping on the next one ukuthi we'll consider the bigger one. So Siyabonga kakhulu bazalwane. Asibonane ke naseThekwini ngomhla ka-28 June. Umfundisi uNtanda siyeza naye ngomhla ka-20 May. 21. 21 May. 21 May, yes, 21 May siyeza lapho eThekwini, sobe silapho nomfundisi uNtanda. Sizoxoxa. Sobe sihleli nje kanje sizoxoxa. It's a live shoot podcast. Sobe sikhona khona lapho ke bazalwane sizoxoxa. So ngiyanimema kakhulu, i-address 139 Victoria Embankment, but ke okunye nokunye kuzoba confirmed. Siyamkholwa uNkulunkulu egameni lika Jesu. Mfundisi, ezinye indaba ezishisayo this time around. Sibona ivideo yakho lapha ku Facebook. Kodwa ke ngiyazi ukuthi abanye abantu baye bayithatha into bayiphendukezele bayenze ibe ngenye, ngoba kuthathwa ivideo yakho yafakwa ku Facebook. Mayifakwa ku Facebook ivideo ikhuluma okunye kodwa ubhalile ubhalo okunye. But ke mhlambe siphume lapho. Ngifuna ukubuza, zishiselwana impahla zabantu? Ngicela ukucala lana ke, mpostoli. Okay. Angiqale nje ngokubonga abazalwane ngeminikelo. Ngiyakhumbula ukuthi last time saxoxa ngaze ngafika endabeni yokusizwa ngendaba zezipika zokusebenza. How? Ngiyamdumisa kakhulu uJesu, abazalwane bangilekelele kakhulu. Ngiyakhumbula, bangithumelela ngiyakhumbula impela. iminikelo evele endaweni zonke. Ngiyabonga kakhulu, ingilekelele i-organize into eziningi kakhulu for umsebenzi engiwenzayo. So kokuqala lokho ngidlulisa nje ukubonga kakhulu izandla abazalwane abayilulile kungilekelela. Okwesibili, inkonzo esinayo yePhasika. Sisesigabeni la bonke abazalwane bemhlanganweni wePhasika beyokhonza uNkulunkulu. Kusho ukuthi nje umbuthano omhlaba wonke wamaKristu athola ithuba lokubuthana. Nathi ke sinawo lo mhlangano eRandfontein. It might happen ukuthi abazalwane bayibona ivideo sodlule noma Abanye ungakadluli. boyibona futhi Ya, ungakadluli. kodwa nje sinemhlangano futhi ke thina sinemhlangano eminingi onyakeni. Sinomhlangano wePhasika, sibe nomhlangano ka wabantu abasha. Umhlangano wethu wabantu abasha usempumalanga eNelspruit ngoJune, qala umhla ka-13, 14, 15. Yes, bese siba nomhlangano kaJuly. Umhlangano kaJuly okuzila ukudla u21 days eRandfontein. Qala nge1 July to 21. Futhi nje nayivula izikolo ngakusasa abantu bofica bepaqakile ezikoleni. Bese siyadlula sibe nomhlangano womama ngoAugust. Ungomhla ka16, cishe lapho kuleli viki la nge16, uyoqala ngolesine kuze kuyoshaya isonto, uzobe useHarrismith. Umhlangano womama. Bese siba nomhlangano wobaba, umhlangano wobaba uzoba ngo November, uzobe ukamhlaba yalingana. Bese siba nomhlangano wabantu abasha ngoSeptember, wabantwana ngoSeptember, between September end and the beginning of October. Umhlangano wabantu wabantwana cishe uzobe unge9 October. Uzobe use Orange Farm. Orange. La uzobe khona, yes. Ngenhlanhla uNkulunkulu usenzele umusa, liyakhula ibandla noma ngingeyena umpostoli. uNkulunkulu sandisele lona, selineyindawo eziningi ezivulekile Ah, so sezikhona. usungupostoli impela. Manje ke ngiyajikeleza ukukhonza kwami, ngisenalo ibandla engikhonza kulo. Elilodwa. So ngiyajikeleza nje yonke indawo, yes. Ungazi ke ukuthi uma uNkulunkulu enika akunika abafundi nabantu asebenza naye ungasi umpostoli kuye kuthiweni. Yabona ke manje- Ngisiye umpostoli. Usukhakho Philip. Ngidumisa uJesu kakhulu. Ngiyambonga ngalokho akwenzayo. Futhi sekuyiproof ke kimi yento engangimquestiona yona uNkulunkulu, ngithi yonke lento uzoyenza kanjani? Izokwenzeka kanjani? Ngiza nje endleleni khona umhlabeleli ade usenhlizweni yami engize ngagcina ngingena efonini ngulalele endlebeni, othi ngobonga ngani inkosi enkosini Ngingenalutho. Ngingenalutho, wangihlawulela wonke amacala ami. Eish, eish. Uma ngicabanga ukuthi mhlambe bakhona abanye abazalwane abaye bathi mabefakaza bayibona ukuthi yayibafanele insindiso, mina ayikho into engingayibala ungathi nje iyangimatanisa nensindiso. Bengisigebengu, ngumuntu othule okodwa nemkhuba ehamba ngaphansi. Kuyo yonke into engiyenzile ayikho engathi uma ucaphune iyodwa ingenze ngiqualify kuba umzalwane, kodwa nje ngibona ukuthi umusa. That's number 1. Number 2, ukuthi uNkulunkulu entombazaneni ezalele ekhaya uma wami, umuntu ongaganile, ngamanye amazwi ngelanguage nje ejwayele ukukhulunywa ukuthi ingane kaNondindo akwenzeki ukuthi ngaba umfundisi. Kodwa from that family uNkulunkulu abona ukuthi angangenza umpriest, angethembe noma ngivela kulelo khaya. Ngiyamdumisa uJesu futhi ngimbonile engithathe ngibeka phezulu ngingelutho, engenza umuntu ezenza ngisho igama lakithi lihlonishwe. Ngiyambonga ngempela, ngiyamdumisa uJesu. Sengiye ngimangale noma ngihamba emgwaqweni ngivinjwa abantu, ngibingelelwa abantu njengomuntu omkhulu. Ngithi kanti uNkulunkulu uyakwazi ngempela ukuyenza lento. That is why Baba Dlamini ngeke ngigcizelele kubazalwane ukuthi bambani izwi. Ngoba lento uNkulunkulu ayisho kuDavid, uDavid emesethi uthatha impaba ngezalena ayenze. Eish. Mina ngisiyo umuntu oxoxela abantu ngoDavid, ngixoxa ngami. Ukuthi lento esho uDavid ngiyiyona. Ukuthi uNkulunkulu uyayithatha impaba ngezaleni ayithuntutha ayenze umuntu, bese ethi isipho sakho siyokuhlalisa namakhosi. Engeke ngimangale, umhlaba wonke ngiyawunyathela wonke, hayi South Africa, umhlaba la uNkulunkulu engivulela khona iminyango, ungenzela umusa ngiwumntwana kaNdlwana. Khona abantu abanesingisi esingcono kabi kunesami abebenganikwa leyo platform. Khona abantu ababukekayo nangesakhiwo ukuthi uyabona ukuthi umuntu lo ongamsebenzisa, kodwa uNkulunkulu athathe yona leyo nto. Sengiyangixoxela abantu base Randfontein ukuthi mangifika eRandfontein ngangingakafaki ngisho ifalls. Kwakuthi maxoxa ngimboqwana ngifika inkosi ngiphethe ngobizo lungidla. Ngingenalutho ukuthi makubizwa abefundisi bezohlaliswa ezihlalweni ngangingabalwa ngisho ukubalwa. Kwakuthiwa nje ingceku zenkosi, ingceku zenkosi, obani nobani nobani nobani, bese ngisala ngoba yangilekelela lenkonzo yokuthi ngingayijahi izihlalo. Ngihlale nje la ngihleli khona, inkosi yangilekelela ukuthi kuze kube iyona engikhuphulayo iyongibeka. Kwaze kwafika lapho uNkulunkulu angenzela umusa ukuthi leya ndawo ngigcine ngaziwa ngendlela afuna ngayo yena, hayi ngendlela efunwa yimina. Ngafinde ngafunda futhi ukuthi lento yokuthanda ukuzenza umpostoli noma umongameli noma yini, ungilekelela uJesu kungasijaha isitulo, kodwa isitulo singijahe ngemuva. Ngesikhathi engibiza uNkulunkulu wangitshela nangesitulo ukuthi uzonginika isitulo, kodwa kwasho ukuthi angi-understand ukuthi isitulo uzonginika kanjani, ngoba uma umuntu ezonika isitulo kukhona ama-qualification okumele abe nawo, aye eBible school, a-ordainwe enzweni enzweni. Kodwa inkosi yangitshela ukuthi izonginika isitulo, ngangingazi ukuthi isitulo esivaya emoyeni. Mase sengilandela sengiyabona ukuthi lento uNkulunkulu ayeyishilo useyayenza. Futhi okunye okungilekelela ukuthanda ukuphathwa. Angikaze ngikuthande ukuphatha umuntu. Ngikuthandile nje ukuphathwa. Khuluma iqiniso phambi kwaMoya oNgcwele, alikho ilanga ngake ngaphupha ngiwumuntu omkhulu. Ngihlezi ngiyiphupha nje ngithi ubaba umfundisi wami ongiphethe uyongiphatha ngiyoze ngiyofa noma uyoze afe yena kuqala. Ngeke ngiphume esandleni sakhe. Kwasho ukuthi ke uma ududulwa uNkulunkulu ngeke wenze Ey, lutho. madoda. Noma ngavimba abantu noma ngama bani, kodwa inkosi izokwenza indlela. uJosepha noma abafowabo babengathandi, kodwa inkosi yenza indlela nangabo. Nangabo. That is why mase behlangana naye eGibhithe ushamazwi alula. Uthi ningesabi bafowethu, ningakhali. Ey, madoda. Kwakulicebo likaNkuluNkulu. So nami kwesinye isikhathi izimpi engihlangana nazo angizondi muntu. Ngiyabona ukuthi uNkulunkulu oyedudula abantu ukuthi abangidudule. Abanye bangidudule ngeinhlamba, abanye bangidudule ngayo yonke inhlobo yento ebebengangiphosa ngayo namatshe. Kodwa ngiyamdumisa uJesu ngabo. Ukuthi la ngihleli khona ibona bebengiphakamisa bengisa phezulu. uSathane etshela ukuthi bangifaka ngaphansi. So nalokho nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kumthandazo wami nesicelo sami ukuthi bangithandazele ukuthi kungenzeki kube nelanga engivuka sengumpostoli ngalo, kungenzeki kube nelanga engivuka ngalo sengumbhishophi. Yini awufuni ukuba umpostoli? No, so angisho i-title le osuke, angazi ngizokusho kanjani, kukhona into esuke ingena emntwini ngaphakathi, ubone noma ehamba ukuthi cha umpostoli lo ngendlela azizwa ngayo. Kodwa akusili icala ukuba nenkonzo yobupostoli phakathi kwakho, kodwa ukuzizwa usuwumpostoli olunye udaba lolo. Kodwa ukuthi kugcoba inkosi bompostoli kuhle kakhulu, ngoba usuke ugcotshwe inkosi. Noma inkosi ikunika isihlalo, siyayihlonipha inkonzo esuke ikuwena ukuthi baba umongameli ubani, inkosi. Kodwa ngiyacela ukuthi nje remain kule ndawo engiyiyona, ngumfundisi nje uNtanda, ngiyaphelela lapho. Eish madoda. Ngoba into engiyilangazelele kakhulu ukuthi uNkulunkulu akavele kunami, kuvela uNkulunkulu. Noma ngabe uvela ngami esebenzisa mina, kodwa kungaveli mina. Mina zimbili izinto angithembise zona. Uthe uma ngimseve kahle uyongiphakamisa. Akashongo ukuthi ngiyiphakamise, wathi yena uzongiphakamisa. 2 wathi uyongipha ingcebo. Lokho ngikuthola ezwini ukuthi uyothatha ngisho neyababi. Eyi madoda. I remember there was a day la ngangihambela khona ngise Cape Town, kwangena ucingo lomunye umuntu, wathi angikaze ngimamukele uJesu, kodwa enhlizweni yami kuyavuka ukuthi anginikele kuwena. It's a proof yokuthi uthe uzothatha ngisho ingcebe abantu abangakholwa yanginike. Ngeke ngimbonge uNkulunkulu, ngimbone kwenza lokho, kodwa akuzona izinto eziyi-foundation yokukholwa kwami. I-foundation yokukholwa kwami yizwi, akuyona imali, akuyona into ezithize, kodwa nje i-foundation yokuma kwami yizwi nokumemezela. Futhi angimemezeli izinto engiyiphuphile, ngimemezela izwi. Izwi. Yes, ukuthi ngimemezela uJesu ngoba izwi linguJesu. Ingakho ethi uJesu, ongithandayo ugcina amazwi ami. Mina mayegcina amazwi ami, thina noBaba sizoza sizohlala kuye. Ingakho umuntu odubulanayo noma eyinkabi ngeke ngimtshele ukuthi ayingeke, angikazi ukuhamba mina, angikazi ukuhamba. Lo ongithumile akakangitsheli isikhathi sokuhamba, and kunento engiyicelile uNkulunkulu eyisign yokuthi mase ngiqeda ukusebenza ngizohamba ngayo. One of four pillars zevangeli eSouth Africa ezibe khona zaduma eKZN, ngithe ngicela umngcwabo woyedwa wabo, but ngeke ngilimention igama lakhe. Ngicela umngcwabo njengowakhe uma sengihamba, futhi indlela alale ngayo the day elala, ngicela ukulala njengaye. Why cela leso? Ngifuna ukuqiniseka ukuthi ngiyobe sengiqedile ukusebenza. Angifuni ukuhamba kuthiwa ngitshontshe ushukela noma ngiguliswe iBP noma ngiphathwe yino. Ngifuna nje mase ngihamba sengiqedile ukusebenza, inkosi ngithathe njengaleyo ndoda leyo. Yes, ngizohamba kanjalo. Ayikho imoto ezongishayisa, ayikho imoto eyoginqika ngiyiphakathi, ayikho imoto eyohijackwa ngigibele, ngeke kwenzeke. Nesibhamu. Lokho engikukhulumayo, ngisho isibhamu, akuangikusho ngoba mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngisabisa abantu noma ngizokujika. Angikujike nje, ngeke kwenzeke. Kuyenzeka ngibona imoto kuthiwa isithi sathi sigibele nomkami ibhasi, yaphaphalaza nathi yaphuma. Ngeke ngilibize igama layo, kodwa ngezwe abantu sebethukile, ngathi sinezivumelwano sokuthi ngeke kugingqike imoto ngiyiphakathi. Uyobe ungiqambisa amanga kubantu ukuthi ngikhulume ngawe, ngathi kubantu ngeke kwenzeke ngenxa yegama likaJesu. So for that case ke nje impela ngeke kuze kwenzeke, ngikhululekile. Ayi. So bengidlulisa nje lokho kubonga kakhulu Very kubantwana powerful, mfundisi. bakaNkulunkulu. Sengikhohliwe ukuthi konje wacela ekuthini abazalwane bakulekelele in terms of ukuthola ispeaker. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yabona abazalwane basibuka la, abalenzi iphutha. Abalenzi iphutha. So nje ngiyakubongisa mfundisi ekutheni ukuthi hayi, abazalwane bakwazi ukuthi bakuhlangabeze, bakusupporte kwi-ministry yakho. Sambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. But bengisakubuzile kule yasekuqaleni, khona enye into engizofuna ukuthi sikhulume ngayo. Kodwa-ke, busangibuza yes, odabeni le yokushiswa kwempahla. Okay, asingakhulumi ngalezi engishisile. Sikhulume nje ngokushiswa kwempahla. Normal uma umuntu emukela uJesu ephenduka, sishumayela izwi elithi amasela ngeke awubone umbuso kaNkuluNkulu, nezifebe zingaphandle kombuso, nezinja. Masikhuluma ngezinja, sikhuluma ngalabo baba abalala nezingane zabo nodadewabo nabashana, izinja lezo. Angithi ngempilo yobunja, inja mayizelwe yakhula nje ilala nonina, yakhula nje esifazane ilala noyise. Ehe, ubunja lobo. Bonke ke labo lithi iBhayibheli bangaphandle kombuso, ngeke bawubone. Nezidakwa zingaphandle kombuso, bese lithi nabathakathi bangaphandle, nabanamanga, nabenza amanga, ngoba khona abanawo, khona abawenzayo. Ngoba ukwenza amanga yilento yokuthi ukhuluma into ongayiphili, ukwenza amanga lokho. Bese kuba khona laba abanamanga, laba nje abakhulumayo plain. Lithi iBhayibheli bangaphandle kombuso. So masishumayela, umuntu uzwala kuye ukuthi one of these things ezibaliwe ufola kuphi yena. Asimenzisi inhlambuluko, sishumayela izwi bese sithi uma ekhona ofuna ukuyinikela kuJesu, isayini yokukubona phakamisa isandla, aphakamisa isandla sithandaze naye. Lento esuke siyideposita la kuyena iyaxoxa, noma lo muntu osuke ngena kuyena uJesu uyaxoxa. Uma esaxoxa uyena oxoxayo ukuthi umbhedo lala kuwo, iwardrobe, amakhabethe lawo, izitsha lezophaka ngazo, uzokwenze njani ngoba wayithola ngobusela. It's weke la umzalwane efika khona esethi, "Ey, nceke inkosi mina ngazi. Ngiyinikela kuJesu nje yonke into enginaye ukuthi nokuthi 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 ngayithola ngokuyeba, ngenze njani?" Bese siyaxoxa ke naye ukuthi hayi mntwana kaNkuluNkulu, into enje siyayishisa, edinga siyibuyisele emumva, siyayibuyisela emumva. Like for instance, intombazane ithengelwe umfana impahla, siye sithi ukuze angashawa umfana ngempahla zakhe asihambise siyomnika umfana sibonge, amtshele ukuthi sekuhlukana inhloko nesixhanti, nazi impahla zakhe. Bese siba nempahla la singeke simthole khona umnikazi, kube khona impahla la sivikela khona umuntu osebenzayo, ngoba kusho ukuthi ngokuphenduka kwami nalo anginika le impahla sekumele axoshwe emsebenzini. Cha, siyayishisa ngoba sivikela lo osebenza esitoro owamkhiphela le impahla. Kodwa yena nalo owamkhiphela impahla siyafuna babe nako ukulungisa ukuthi ngiyaxolisa into engakwenzisa yona, waze wangikhiphela impahla, bese siyayishisa. Ziningi ke ngishisile, angiqali shise zangoma, ngashisa into zabathandazi, bayawazi abanye amavidiyo, ngashisa impahla zamantombazane. Anginje ngobhabhadisa umuntu ingacacanga indaba yakhe, ngoba funeka kuphume kakhulu uma umoya ongcwele sekhuluma kuyena, umoya kaNkulunkulu umtshela, kuprofethwa ngezwi, ziphume izinto, sesiyayishisayo. Nala kulesi sigaba besiyoshisa izimpahla zomunye umzalwane senesikhathi ephendukile, kodwa inkosi ithe masicacisa ivangeli kuyena kwase kuphuma lezi zinto. Ake ngibeke olunye udaba. Mina nginenhlanhla yokuthi u50% wabantu engikhonza nabo angibashumayezanga bamukela uJesu, abantu ebebevele besemasontweni ensindiso, kodwa lamasonto ebebekuwo lezi zinto engiyikhulumayo bezingakhulunywa. So mase sihlangana nabo ngicacisa izwi, ikona okudala babe nezinto abafuna ukuyikhipha. Yabona, then ke sekuqala lapho kube ngathi siqala uhambo olusha nawo, ngoba ngiyabatshela ukuthi mawuzokhonza nathi awufiki usikhonze njenge watch tower usifundela amavesi, sifuna ukwazi wena nihlanganephi noJesu, nibhekephi njengamanje, nikuphi noJesu. Yila kuqala khona ukuvela kwempilo yomzalwane, simthola ukuthi ayikhona wamthola uJesu, kodwa khona izinto ezingalunganga la kuyena. Omunye uthola ukuthi umama nje usindisiwe uganile, kodwa indlela akhuluma ngayo uyamuzwa nje noma ekhuluma nawe ukuthi indoda eganwe yilo mama ithwele nzima, isedeleli lesi. Siqaleke manje silungisa ulimi lukamama ukuthi lo baba ngeke simshumayeze ngoJesu, udinga uJesu uma engakaze ambone, ambone lala naye embhedeni kwakhe, ngokuthi lo mfazi anaye aveze uJesu kuyena. Nendoda kanjalo yamukela uJesu, ayidingi inkosikazi ukutshela ukuthi umyeni wayo ukuyekela ukuphinga, fanele iyibonele izenzo zomuntu oyekile ukuphinga. Hayi ukuthi amtshele ukuthi angisaphingi mngami, kodwa funethe efakaza ukuthi akasaphingi, kufakaza inkosikazi yakhe ithi ngufakazi womnyeni wami ukuthi bengenje. So yizi izinto lezi suke sesiyifundisa ke kubazalwane ukuthi siyakuzwa ukuthi ufika nezilimi uyaprofetha, kade uprofetha lathi ukhona le izothukuma kancane, ake siqale ngokulungisa wena. So iwona umsebenzi ke mina engiwenzayo, njengoba ngithi ngigxilise ezwini, ngigxilise izwi, uyothi noma eseprofetha ingabi ibikho into esiyingabazayo, ngoba siyambona ukuthi umi ngezwi, kusho ukuthi isiphiwo leso ukuprofetha, ngoba makungesona isiphiwo soyibona ngokuthi icime lento. But why lezi impahla ikakhulukazi nje, referring from ivideo le yakhe, kuyavela why mhlawumbe kungenziwa, okay, nje ubusho ukuthi kokunye uthi mhlawumbe umnikazi and sikwazi ukuthi ibuyisele back ngenxa yokuthi uvikela umsebenzi wakhe. Mhlawumbe waye kungenziwa indlela ukuthi mhlawumbe ke zidayiseke, mhlawumbe kuba ukuthi mhlawumbe singathathwa leyo mali leyo, mhlawumbe kunikelelwe abampofu, okanye zihanjiswe ziyonikezwa mhlawumbe kubantu abayidingayo, ngabe abantu abasesidingweni sazo lezo impahla. Usuke necala umzalwane othole ukudla kuyi-truck emgwaqweni bese befaka i-red tape emgwaqweni ukuthi kungangeni muntu. Kugadiwe la, eqe leyo red tape, umzalwane angena athathe, athi kunabantu abalambayo ngakithi, ayobapha ukudla. Suke necala lowo mzalwane, ngoba lithi iBhayibheli, ohlangene nesela uyisela kanye naye. Ngamanye amazwi, ulimaza labantu abalambile, uyobapha ukudla, kodwa uyobapha ukudla kokwebiwa, ngoba laphana kushiwo nguthathani. Ngake ngathola i-truck ichithe rice, wathi lo baba kithi, "Ayithathani vele, insurance izolikhokha le rice, ngeke libuthwe vele." Ngathatha izikhwama ezimbili ngadlula. Nami nginamahloni ukuthi mase ngithatha u10, bengaka abantu abalidinga i-rice, ngizowenzana ama rice awu10? Sadlula, ngihamba. Uma ngibuya, ngibuya i-truck isekhona. Uthi lo baba, "Thathani i-rice." Angithi uyabazi ke abantu banamahloni mabebona abanye ngathi ukudla kakudingi. Sangithi ke kulo baba, "Hayi, ngilithathile bhuti i-rice elimbili, ngiyale." Uthi, "Thathe elinye." Yayibona ukuthi iyangikhulula ukuthi ngimtshela iqiniso ukuthi ngilithathile i-rice, kodwa uthi ngalithatha elinye. Kaphinde ngathatha omunye uthunga, abuye ne-rice eliwu-4, because ungikhululile ukuthi ngakwenza. Uma nje umzalwane iba nale ngqondo yokuqala yokucabangela abanye abantu, hayi wena wedwa. So ngilitholile i-rice elibili, akukwazi ukuthi ngathatha u10, kanti ngiyokwakha isitolo yini? So iba nayo nalento ke yempahla lezi ezebiwe. Uma wena uyishiftela kwabanye, uthini ngalabo bantu abanike impahla zokwebiwa? Abantu phela laba kufanele baphenduke. The day sebemukela uJesu, bazomangala ufakaza wena. Singcono ukuthi ishiswe. Singcono ishiswe, ngoba manje uzothi masufakaza, "Ngiyambonga uJesu, ngayilahla into zokwebiwa, ngaze ngaphisana ngayo." Bese sukuma emva kwakhe azofakaza, "Ngiyambonga uJesu, nami ngisindisiwe, udade wangipha zona lezo mpahla zokwebiwa." So mhlanganiseke nento e-wrong. Elithi iBhayibheli, ohlangene nesela uyisela kanye naye. Then ke sikugwema lezo zinto ngenxa yezwi ukuthi siyazishisa lezi impahla. Naloyo osebenza esitolo weba impahla, khumbula phela babudlamini ukuthi wena ususindisiwe akuchaza ukuthi seyekile ukukhiphela abantu impahla. Loye uyaqhubeka, and udaba lwakhe lihlangene nokuthi azamukele uJesu njengawe. So asikwazi ukumxoshisa emsebenzini, siyaphuma odabeni lakhe. So asikwazi ukuyothi sayinikezwa, ngoba sobe sibuza ukuthi sayinikwa ubani lezi impahla esiyilethayo, sesikhomba umuntu. Asikwazi ukuxoshisa umuntu emsebenzini, asingeni kanjalo. Siyama la ekutheni nje thina sesiphendukile. Ngake ngabuzwa ngefoni ejele, ekuseni ngiyoyinika amaphoyisa, kwathiwa ekabani? Ngathi ayeyami, ngicela ningangibuza ukuthi ngayiphathelwa ubani, ukuthi iyangena kanjani. Okubalulekile ukuthi ngeke ngiphinde ngiphathe ifoni, ngabanikeza leyo foni kuphela. So angikwazi ukuthi esinye isiboshwa ngithi ngoba sekuphenduke mina, naye akashawe amaphoyisa. Cha, akwazi kuba njalo. And uNkulunkulu wangilekelela kuleyo nto, yazi ukuthi angitrust amaphoyisa ukuthi angiyiphathi ngempela ifoni. Khumbula ukuthi ngelinye ilanga zange zangishaya ngebhomu iboshwa. Ngiyaxolisa kakhulu, ulimi lwakhona kuthiwe yibhomu, umuntu uma ekusulela ngecala. Manje ke banzani? Bangikhandela itulo lokuthi ngishawe amaphoyisa, bathi ke ngiyimpimpi yamaphoyisa. Amaphoyisa angithanda la ejele, so ukuze nami ngivele njengabo fanele kube khona amaphoyisa into azoyithola kimi, ngishawe. Mabethola ifoni yelinye isinye isibosha, bathi wayithatha phi? Uthi ngayithengiselwa uNtanda. Athi ke lamaphoyisa, hayi phela komuntu ongeke akuthengisela ifoni loyo akayiphathi, futhi ngeke abe nayo lento asitshela yona uyayenza. Hawu, sekufika iphoyisa ke kimi, lithi, "Wentando, namhlanje sizoshaya abantu." Ngithi, "Hawu baba, sekwenze njani senizoshaya ibona?" Bathi usibani bani uthi ifoni wayidayisela u. Hawu, ngithi, "Ubaba ubani?" Bathi ungakhathazeki ngokumazi, semtshelile ukuthi uzomkhipha umnikazi wefoni. Wena ngeke umdayisele ifoni, awunayo wena ifoni. Ngikhuluma ngabantu abangalala eromini lade ngilala khona nezinye iziboshwa, laba abakhulumayo ukuthi eyami, balala nami. Kodwa uNkulunkulu obuka impilo engiyiphilayo wenza amaphoyisa akukholwa ukuthi lento engiyisho ngomlomo ngiyayiphila, ngoba bayayibona. So ke ngizama uqonda leyo nto enjalo ukuthi siyabavikela abanye abantu, asibafaki sithi ababulawe kanye nathi. Yithi esisindisiwe kuphela. Yes. Mfundisi, yeah, ngicabanga ukuthi nani bafowethu lapha emakhaya, indaba yokushiswa kwezimpahla uma usuwamukele ivangeli, ngiyazi ukuthi imibono ingahluka, njengoba bengisho ukuthi mhlawumbe omunye engaba nokuthi why zingahambe ziyonikezwa abantu. Bana umfundisi uchazile, mhlawumbe omunye engaba nokuthi why zingadayiswa, njalo njalo, okanye why zingabuyiselwa, ngoba akusizo zonke ezingabuyiselwa la eyisuka khona, ngoba Isuke ikhishwa ngabasebenzi, njalo njalo. But ke uyicacisile, mfundisi. Sibonga kakhulu kuleyo ndawo. Yazi ukuthi enye ento ekhona these days, ngicabanga ukuthi nje iyona kuthiwa ihamba phambili, yes, kuma headlines, indaba kaGogo Skhotheni no kwamukela ivangeli. Kukhanda imibono eminingi kubazalwane. Ngicabanga ukuthi akaqala uGogo Skhotheni. I think bazomvumela abantwana, abazalwane emakhaya. UGogo Skhotheni, I don't know if unayo, mayikhuluma ubenakho ukuzwakala ngathi unayo i-background ye-Christianity, because uyayumuzwa indlela akhuluma ngayo as much as eyisangoma, but kuzwakala ke recently ngathi uphumela obala ukuthi uyayishiya zonke manje lezi zinto lezi zobungoma. Manje usewumntwana kaNkuluNkulu. Samdumisa uJesu ngalokho, sathi siyambonga uNkulunkulu nangempilo yakhe. But la kube khona noku nemibono eminingi, ila khona esebonakala ehost umkhuleko. So sa noma umkhuleko ukuthi kuzokhulekelwa yena, noma umkhuleko wokuthi noma i-gathering ukuthi uzotestifya, noma i-gathering ukuthi uzokhulekela abantu. So ku-right yini mhlambe nakho kade ngiyisangoma, ngiphenduke namhlanje, kusasa sengenza into enjengale ayenzayo? Ngicabanga ukuthi esayidini lakhe usisi, ngicela ungalisebenzisi legama elithi uGogo Sikhotheni. Because ma ukuthi usengumntwana kaNkuluNkulu impela ngeqiniso, kwaleli gama kumele liphele. Kumele liphele. Sifuna ukwazi isibongo sakhe negama lakhe langempela. Uma kumama oshadile, sizombiza ngomama usibanibani. Yes, makudade sizombiza ngosisubani. Yes, very true. Asiqale la. Uthi uJesu, uma umuntu engangeni ngesango, uyisela nomphangi. Uma uthi ungene ongangeni ngesango akangenanga ngoJesu, ngoba uthi uJesu, "Mina ngiyisango lezimvu, ongena ngami ungena afumana idlela." Idlela. So isango lala ekusindisweni uJesu. So uma umuntu engene ngesango, asinayo imibuzo eminingi ngaye, because ilula kabi indaba yami. Funa umshumayelo oshumayeze mina. Mangiqala nje ngibeka indaba yami, yamdumisa uJesu ngomhla kabani, uNkulunkulu wasebenzisa usibani bani kulethwa ivangeli empilweni yami. Asidingi nambuzo, ngoba icacile ukuthi inomshumayeli owashumayela ivangeli, kamukela uJesu. Then umsebenzi womuntu ongizalayo ukungikhulisa. Angikwazi mina ukuyothi kubantu sengiphendukile, ngiyiphendukele nje. Ikhona into engacaci lapho, ukungabi nayo umshumayeli oshumayela ivangeli waphenduka. That is where ke la usuvela khona ufuna ukuyiveza wena ukuthi uphendukile, kodwa yiba nesango. Angazi ukuthi ngifuna ukubeka kanjani, kodwa ngifuna ukuchaza lento ukuthi kulula uma umuntu eyinikela kuJesu, siyakwazi ukumtrace ukuthi uvelaphi, ulithole kanjani ivangeli. Akudinga achaza izinto eziningi, ngeke aquestione izangoma, ngeke aquestione ubani, ngoba umshumayeli wevangeli uyena osuke omi nomntanakhe emkhulisa, uyena omtshelayo ukuthi usungakwenza lokhu, le ayikakulingani, le isikulingene. Manje asizwa ngengane ithi sengingaludla ubisi, sengingawapheka ama, sengalipheka ipapa. Cha, ubaba omzalayo noma ilodade noma iloma umshumayezi ivangeli okumele avele phambi kwethu azolanda indaba yakhe eminaye njengomntanakhe. So ke lokho kuzomsiza ukuthi si understand ukuthi hloboni umzalwane uvelaphi. That is why ngiye ngigcizelela ukuthi mina kulikhuni ukulalela umuntu oshumayela ivangeli ekhotha amavesi, ezenza iwatch tower phambi kwami, ngoba kufuna aqale kuvele yena ukuthi uJesu umcoshe phi yena qobo lwakhe, simazi ukuthi mina ngihlangene noJesu, sitholana noJesu, ngibheke le, ungilanda lapho uJesu, sesiyale manje. Lokho kwenza kube lula. So ngizama ukuphendula nje odabeni lo muntu ophendukayo ukuthi asiyidiscuss indaba yomuntu ophendukile ukuthi ngabe uright, ngabe wrong. Into edala lokho ama street kids. Ilabazalwana abangaphathwa ndawo. Abaqhamuka nje esewumzalwane ovuthayo obizwe inkosi onjani njani singamazi ovelaphi. Kodwa nje umntwana kaNkuluNkulu oshunyeziwe uyatraceka, utraceka ngisho umzalwane wamshumeze sesemathuneni. Eish. Ukuthi thina siyamazi lowo mzalwane, noma mina ngingamazi, ngingafonela wena Dlamini ngoba wena uphuma eDaveyton, uyamazi nomzalwane usibanibani, uyamazi, uzala lo mzalwane engihamba naye. Eish. Bakhona abazalwane ababekhona ekuzalweni kwakhe esingabalandela, abafakazela abafakazela lento yokuphenduka kwakhe. So akwazi ukuthi siqhamuke nje singayazi ukuyitrace indaba yakho ukuthi ivelaphi. Usewumntwana kaNkuluNkulu, usehost imkhuleko, usenjani njani, useyaprofetha, izinto zonke singahambisani nazo ngoba asik-understand. Mina nje mangikhulumela mina njengesisebenzi senkosi, uma ufika unjalo kimi angikwazi ukukusebenzisa ngoba ngik-understand qobo qobo. Kumele kumthathe isikhathi esingakanani umuntu uma esephendukile ukuthi angene emsebenzini wenkosi? Ayi, akumthathi isikhathi, kuya ngenkosi ukuthi isebenza kanjani ngaye. Mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ekungibizeni kwakhe akangibizanga izolo. uNkulunkulu wangibiza ekuzalweni kwami, kodwa isikhathi sokusebenza isona bese sishayile, ngoba lo ebengizongena mayephuma bese sishayile isikhathi. Manje ke inkosi eyaziyo ukuthi isikhathi ekufanele uqale ngaso sinini, akukho ebantwini. Kodwa ngiyaliqinisa izwi lenkosi eliku-1 Timothy chapter 3 elithi akungabi umuntu osanda kukholwa oshumayela ivangeli, lithi ngoba uzoyele enkanukweni eziningi akhukhumale. So akungabi umuntu osanda kukholwa. Lokho sikubheke ngezwi. Awukwazi ukuvuka namhlanje usuphendukile usuyashumayela. Bakhona abantu nje mina engingadlelani nabo nala podcast yakho, abanye sebeke bafika, abanye babo badumile njengamanje, mina ngidlelani nabo. Izathu zami indlela abaphenduke ngayo nendlela abawuqale ngayo umsebenzi wenkosi, angidlelani nabo ngoba baphambene nezwi. Ngeke kushunyayezwe njengoba ku-April namhlanje, ngenyanga ezayo usuqala umsebenzi kaNkuluNkulu, ngeke ukwazi, ngeke ukwazi. So awunalo ikhaya, ngamanye amazwi ingane nje, i-street kid leyo. Awunalo ikhaya, ukhuliswa kanjani emgwaqweni? Wena ukhulela emgwaqweni ushumayeza abantu? Awukwazi ukukhulela emgwaqweni, kufuneka ube nekhaya, ufundiswe, uhlaliseke, wakhiwe, kukhishwe insila yezwe kuwe, kufakwe izwi. Yingakho uMateyu 28, hambani nenze izizwe zonke abafundi, okholwayo nimbhabhadise. Lento yombhabhadisa ayifundelwa. Akekho umuntu oqala afundiswe uma ezobhabhadiswa, uyashunyayezwa bese iyabhabhadiswa. Lithi ke bese nimfundisa, it's after umbhabhadiso. Sesizomfundisa manje, simfundisa indlela yakhabo Jesu ukuthi yabona ke njengoba tuyisangoma, awubhuli la, awubhodli la, sikhipha imimoya kuwe, asishayelwa umthetho. Angithi bephethe amathwasa eshayela abantu umthetho lana, akazi ukushayela umuntu umthetho. Njengoba ngino grade R njengomfundisi, noma ngeza ne degree, angikwazi ukushayelwa uyena umthetho, noma ngafundisa e-university, afundise o-doctor, not just an ordinary doctor, abaspecializayo, but akaspecialize la ebandleni. Lana lo grade R omiswe uNkulunkulu uyena omayo adlulisa umlayezo kaNkulunkulu. Sekumele ngimfundise impilo yala. Ileyo nto ezokwenzeka manje ke, siyalimala uma sesimthola lo muntu ekhuluma izinto, kodwa sithi siyamtrace, simtholi. Baningi abantu esishaya amakhala ngapha. Size sifonelane singabazalwane ukuthi mzalwane, ngicela ungisize, mhlambe nginosathane. Nangu ngamzwisisi kahle umzalwane usibanibani, wena unolwazi lwakho, uyamazi uvelaphi? Then silandeleleke ngempilo yakhe sithole. Mina you can trace even ejele, noma ungafona kusasa ukuthi ngangiboshelweni, ayikho nje. Abanye bathi ngangiboshelwe i-rape, abanye bathi ngangiboshelweni. Uma ufonela ejele nje ubuza ngoSiphiwe Ntana, into evela ku-system, wayeboshelwe i-fraud loyo muntu, bekumkhwabanisi loyo muntu. Akuyona into engalandeleki impilo yami. Ngisho ukukholwa ngikuqala ejele, akusinto nje unganenkinga. Ngakusejele lase-Glen Natal, uyobuza eduze kwasedani, uye ejele laseMnambithi uyobuza, bayangazi. Uhambe uyencome, bayangazi. Akukho la ngidlule khona abanenkinga yokuthi ubani lo muntu enimshoyo. Bayangazi le mpilo engiyiphila, ngiyiphile phambi kwabo. Eish. Noma ejele uma usindisiwe ubukeka sengathi uyadlala ngoba wenziwa ukuthi uboshiwe, kodwa lento engiyiyona ubufakazi bokuthi la ngibuya khona ngiyiphilile. Yeah. So ngiqonde lento yokuthi akekho umuntu esikwazi ukuphila naye singamtrace. Siba nenkinga ke ngalabo bazalwane, uthola ukuthi sesinemibuzo engalandele ukuthi owaphi lo mzalwane, uvelaphi, iyazwakala lento yakhe yamavesi, kodwa impilo yakhe ayidleki yona. Ayidleki impilo yakhe. So ke ngizama ukukhava lolu daba likadadewethu ukuthi noma lingaxoxwa, mina lungifaki, ngoba isango ilona olingenza kube lula, ngoba isango lala ekhaya uJesu. Kufanele sixoxe indaba yokungena, ukuthi ungene njani. Yabona nje obaba abafowethu labo, okhehlelezi, nobani nobani nobani, i-debate engiyibone beyenza, bebengeke bayenze kubushunyezwe yimina. Bebengeke bayenze because angisumngani wabo mina. Bebengeke bayenze i-debate nami, ngoba uma sengishumayezisa ngoma ngenza izwi mina, qala ngokuthatha isigodlo ngiyosishisa, bengizokulanda, ngilanda abazalwane, ngibameme, ngithi, "Bantakwethu, wozani nizobona amandla ezulu, asambeni." Ukuthi le mshina yonke into ithwaliwe kula, bengizokhipha indleko ngemali yami ukuthi kiwe khona kuyoqoshwa, uNkulunkulu enza isimanga ebambisa ngoma. Ubufakazi namhlanje yombhabhadisa, abazalwane bazi ukuthi lona umntwana kaNkulunkulu, ushunyayezwe yimi, inkosi ngisebenzisa. Ayibuzisi imibuzo lento, ayidingi nasangoma esizomfonela, ngoba njengomzalwane omzele ngiyamfundisa manje, hlukana nokukhuluma nezangoma, phuma kuzona. Ziyafona, zenzani zenzani, ziyeke nama-topic azo, phuma kuzona, awudebate nazo because awusabelong ezangomeni. Ziyeke iqhubeke nomsebenzi wazo, phuma kuzona. Omunye umbuso longene kuwona. Thina njengey'nceku zikaNkulunkulu yithi esikhuluma udaba. Zikhona izinto ezingalingani namdlamini engiye ngiyibuze kubantu asebekhulile, asebenesikhathi behamba noNkulunkulu, ukuthi uma ngihlangana nomzalwane zalwa kunje, kuye kwenziwe njani? Ngibuze kubona. I remember nje ngise Cape Town, ngangathola umuntu obeshadile, wadivorce, waseshada nomunye. Uthi ke mayesethola izwi lenkosi, "Mfundisi, ngiwrong kwakulomshado engikuwona, kusho ukuthi kumele ngiphume ngibuyele emshadweni wami. Kwakuwona lo engifuna ukubuyela kuwo sekukhona omunye umuntu esifazane, ngenze njani?" Yabona ke, ngokwe-age yami, am 44 years, angiyazi lento ukuthi ilungiswa kanjani. Sekufuna ngiyofuna abantu abakhulile manje siyixoxe. Cela ukubuza ma nawe baba uthi kuye kwenziwe njani mase kunje? Bangeluleka ukuthi ngimeluleke kanjani. Ngameluleka ke, sengithatha isiluleko kubantu abadala, angibuzi noma mbani mina. Hayi, mina ngithuswa amavesi akho ukuthi masumile hayiza abantu. Ngithuswa yizwi ukuthi umi ngezwi kwawena impilo yakho. Then ngabuza kulo muntu omdala ke, wasethi angimeluleke. Ngameluleka ke ukuthi mana kanjena ke kulesimo odlula kusona. Umema kaMgogo Sikhotheni uyayidinga i-deliverance. Akayidingi i-deliverance, udinga cacisa isango ukuthi esangweni ungene njani phela. And kahle kahle lolu daba kusilo udaba lokudiscussa naye. Naye. No, udaba esingalidiscussa nomshumayeli wakhe. Uyena umuntu engabe siyamfonela umshumayeli, simtshele ukuthi lo dade msize la, umsize la, umsize Kodwa la. Kuvele ngathi khona amshumayezile, ngathi nje into ehlale nje enhlizweni. Hayi, kuthanda ukuba lukhuni, ngoba noma uhlatshwe yizwi ku-TV, uyabafuna abazalwane ubathole. Baningi abantu engibashumayeze ngayo le program yakho, kodwa bangifonela ukuthi baphika abazalwane abaseduze nami engingasondela kubo, bese ngiyamrefer ke kubazalwane, nanga umzalwane, ngize ngichaze nangaye, uthi usizakele ngelesikhathi ngikhuluma ku-TV. Manje ke ngicela nimthathe nalo udaba ula ngesigaba sokukholwa njengamanje umila, bamtate lapha abazalwane khona bengeza ukumangala uma esefakaza into engazwakali, bethi uNtanda wathi uyakholwa nje lo muntu. Kufuna bamtate, bemuzwe ngisho ekhuluma ukuthi hayi, khona kusekuningi umsebenzi emele siwenzile la. Bamthathe-ke, bamsebenzeke, ngoba lena kusiyona ibhayisikobho le, akusilona ivangeli laka-TikTok leli, akusilona ivangeli laka-YouTube leli, ivangeli likaNkulunkulu leli silishumayelayo. So uma umuntu uma ekholwa, akenzi indlela yokuba yi-celebrate ngevangeli, akuyona indawo yama-celebrate. So sifuna umuntu ofuna ukuhlangana neqiniso, nayo nje into esiyilindele. But siyamkhulekela, inkosi imsize ngempela ngempela. Uma kuthi sesindisiwe, angene kulolu hambo, angabe sabuka emuva. Yebo. Aqhubeke Lokho kumthandazo nohambo wethu ngeqiniso. Yes, and I believe ukuthi ngempela ngempela uma inkosi simzuze ngevangeli, baningi abantu abayosizakala through yena, because ukuyi-space esikhulu la khona wenza izinto eziningi. So ngeke ngibone ukuthi umuntu mayeke waba exposed to into ekanje, kayothi mayisesindisiwe. Into yakhe iba namandla ekutheni ukuthi ifinyelele kubantu abaningi, isize abantu abaningi, like oSaul to Paul, njengoba sambona ukuthi indlela ashumayela, indlela aye-persecute ngayo ibandla, ezingela ngayo ibandla, yaba ngathi iyalingana nendlela owashumayela ngayo ivangeli. So ke mhlambe siyamkhulekela naye ukuthi inkosi ngempela imsize ekuthenini ukuthi kule step asesithathile ahambe naso ngempela, angabasabuke emuva. I advise kule ndaba yakhe, noma ngabe mhlambe ivangeli embuleke kuyena, kodwa akalitholi ikhaya. Yes, mali ingekho, akalithola ayozethula kubantwana bakaNkuluNkulu abonayo ukuthi angakwazi ukuhlala kulo, bamkhulise, bamnikeze izinto ezi-right, bamchanele ngendlela efanele, ngoba uma uzalwe kanjalo kusho ukuthi akabhabhadisiwe makunjalo, ngoba akakwazi ukuyibhabhadisa yena, akakwazi ukuyichuzela umuntu nje athi ngibhabhadise. Kumele abathole abantwana bakaNkuluNkulu and abazomkhulisa. I advise nje yena kulokho ukuthi ngiyacela ahambe ayofuna abazalwane baseduze, bamlekelele kulolu daba lolu ukuze azokwazi ukuhamba ngendlela e-right. Yo, yazi mfundisi, ukwasho enye into ekuqaleni. Yavele ya relate nalento le ekhona njengamanje, but siya, I think mhlawumbe umthetho uyakhona ukuthi uyilungise indaba ka I'm not sure if ukwahlangana nayo indaba ka bathubani uCwecwe, kuthiwa justice for uCwecwe. Yeah, kukwenzakalani? Ngathi kunotata omdala owaripha ingane encane esikoleni, so ngathi leyo case leyo ke iye yadlala, I think mhlawumbe ngapha ko Cape Town mangaphazami. Ngayibona nje kwi podcast umama umntwana ekhuluma ngomntwana wakhe wayereshwa esikoleni, ngathi wareshwa uthisha omkhulu. So ngiyathanda ukuthi ngivele ngayibuka ngenye indlela, ngayiphendukezela, ngayibuka ekuthenini ukuthi kunamanye ama-incident ayenzakalayo, ngabe yikoleni, ngabe isemakhaya, Emabandleni. amanye emabandleni, yes. Ngase ngiphenduke ngilethe ebandleni straight ngenxa yesikhathi sethu nje, sizothi ukuyibhaza kancane. Maningi ama-incident ayenzakalayo, amanye awo angarekhodekanga, engekho umuntu ongakhuluma nangawo, amanye awo awaziwa, ngoba ukuthi into ayaziwa kusho into ayaziyenzeke. Yes, so back to ebandleni. Hey, kubuhlungu mfundisi, lento yokureyishwa kwabantwana. Ureyishi umntwana, ureyishi esikoleni. Ngiyazi ukuthi akhona amanye ama-incident ayayafane enzeka straight Ebandleni. inside the church, ebandleni. Zingagwemeka kanjani mfundisi lezi zinto lezi? So ngiyazi ukuthi omunye umuntu wathi uyaqhamuka ukuthi hayi, shuthi ingane akumele I think sake saba na nje i-topic kanje, noma sasingakhulumi ngayo kwi-podcast, but sayisiyikhuluma nje nabafowethu nje, siyihlalele. Omunye athi hayi, ake siyingane zimind indlela eyigqoka ngayo. Omunye athi hey, nayo ingane kwesinye isikhathi uma igeza nje, ingagezi sinoma kanjani. But at the same time ubuye ubuke ukuthi sengacomplain ukuthi ingane na 5 years igqoke kanjani. Mhlawumbe iziphi izinto engagwemeka ngazo lezi zinto, mfundisi? Mhlawumbe nje babudlamini, ake siqale nangayo leyo nto ukuthi mayenzeka iziyenzeke nje kusukephi. Uma sifika kuJesu, sifika kuJesu sinemizwa engazange izife. Ayifi imizwa, ngoba ekugcineni kumele uganwe, ube nokuhlangana ngomzimba nomuntu wesifazane. Kodwa into uJesu ayikhuzile ukuphinga nobufebe, uJesu ayikhuzile. Kodwa ukuba nobudlelwane nomuntu wesifazane oganene nayo akusisi sona. Ehe. Now ngicela sibuyele la einganeni. Ngokwe experience yami enginayo, ngingomunye ovakashelwa amantombazane engakafiki umngami endlini yami. Inhlobo zamantombazane ngokwama age ahlukahlukene, khona babe abantu abasha bami, khona abanye bebesuka kwezinye indawo bezothandazelwa. Yes. Kukhona into engiyibonile ngomuntu wesifazane eyingozi nangomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane unenkinga yokwakhiwa nje abemuhle. Isakhiwo sakhe sisodwa sinayo inkinga kumuntu wesilisa. Kungaba nento ezimbili, kungaba khona ukumhalela, kungaba khona ukumthanda. Ukumhalela zinkanuko, ukumthanda ukufika la khona uthanda udadewenu ukuthi angaba umkakho. Mangithi umdadewenu ngisho ukuthi udadewenu enkosini. Ehe, manje ke uSathane kunezinto ayisebenzisa kubo kuba bobabili labazalwane. Mina ngivela njengomuntu onekhe njengomzalwane. Mhlawumbe indlela engimphathe ngayo imenza cabanga ukuthi ngingaba indoda yakhe. Ngimphathe ngaleyo ndlela ize kuye yakhe isithombe sithi ngingaba yindoda yakhe egcineni aze adedele nezinto engamelanga ayidedele. Bese nami ngifundisa idelithi kulula kuyangeneka indlela enza ngayo selifundwa imini usathane eletha kimi. Ngigcine sengimshelile udade. Ngizama ukuveza izinto engike ngayibona ngahlangana nazo mina umngozi bazo ukuthi uSathane uzakha both side akhe kumuntu wesifazane yakhe kumuntu wesilisa. Abese gcina lapho umuntu wesilisa kuthiwa bashelene baze balalana. Kanti lento yenhlambuluko isebenza lapho. Uma uSathane esekhanda esinye isithombe ngalo dade kuwe, angikhuluma umuntu ngikhuluma ngodade. Usisi, sekufuna wena uyifake enhlambulukweni. Hey mzalwane, uthola umzalwane. Hey mzalwane ngiyalingwa man. Kunodade ofike nje umzalwane engenalutho nami ngingenalutho. USathane seyangilinga ngaye. Sangiqala ukufile ukufila ama develop ama feelings ngaye. Uma ngimbona sengimbuka ngalendlela ongaba sebudlelwaneni bothando naye. Mana-ke mzalwane, ubuthandazela umshado noma kwenzakalani? Hayi mzalwane, angikaze ngithandazele umshado, ngiyalingwa nje uSathane. Sikhuleka naye engakafiki ngisho estebhini la uSathane esemenzisa into e-wrong yokuthi alale nalo dade. Seyanqandeka ngoba sasithandazela lo moya ombambi lweyinkanuko ukuthi inkosi ayimkhulule. Okwesibili sesizenza sesokwenza indlela yokumqaphelisa ukuthi bama kanjani nodade ngoba udade ulimala nje hayi ngoba umzalwane kukhona into erong ayenzile ubethu umphatha njengodade wabo kudade wabo kwadevelop ama-feeling okuthi uma ngingaba nomyeni onje ngingaphatheka kamnandi indlela angitreat-a ngayo uze wagcina esefuna ukuyidedela kuyena. Okokuqala lokho okufanele bakuqaphele abazalwane besilisa ukuthi lento yokusukela ekuthengela udade ingubo umningi ingozi. Kuhle ukumthengela ingubo nezicathulo, kodwa kuyingozi mase uyomnika ezandleni ngoba kuye kwakhe isithombe somnyeni angamgana ongamphatha kahle. Ithenge ingubo kodwa inike omunye umzalwane osakhulile ngeminyaka ozothi mayeyisa ke nangamtsheli ukuthi uyithengelwe wuwe. Bathengele igrosa ekhaba umzalwane ngoba bayaswela kodwa imusa ukusiwa wuwe ngoba mayisiwa wuwe ubhala incwadi kuloya dade. Ethi mangingagana lo bhuti nga right. So lento yokukuvakashela endlini usezama ukukhululekisa wena ukuthi khululeka ngami. Uyayibona leyo nto? Akenzi into erong, uzama lento ethi lo bhuti akaboni ukuthi ngamgana nginayo inkinga ngaye. Kanti wena ubukwenza njengodadewenu ngoba ingozi esiba nayo mayesebelalile kuyavela ukuthi abakaze bathandane. And intombi afuna ukuyishada yile yasemkhukhwini noma yile umisi. Le ngane yabantu selale nayo, le ngane yabantu isisala nesilonda sokuthi siyamthanda lo mzalwane. Lo mzalwane akakaze ayithande. Ukulala kusho ukuthi uyamthanda. Ukulala ukulala balalile kuphelele lapho. Then ulimele lo. Sesiyamphoqa ke thina ukuthi akamshade. Yingakho sinemshado yabantu engathi imbongolo nehashi. Ngoba labantu bobabili abakaze bathandane. Walingeka lo ngendlela udade enza ngayo. Nodade walingeka ngenxa kabhuti indlela enza ngayo. Kanti ubhuti wayebhala incwadi engeyimbi kudadewabo ukuthi sinothando njengabafowenu. Nakhu ngeke uswele sikhona. Kanti izobuya isiphenduleke ngendlela erong. So into yokuqala kumele bayigade. Okwesibili asize kubantwana. Mina ngihlalile nabantwana bamantombazana. Nginomzalwane nje mina umntwana akho obehlala kwami obekwazi ukulala embhedeni wami umntwana omzalwane. Mina nginabantwana bamantombazana. If Dlamini uthatha umntana wakho wentombazane ezohlala kwami, uhlala kwakho. Of which uma ingane yami ingasuka kwami iyohlala kwakho, ihlala nami mayihleli nawe. Njengobhuti wami ngikhululekile, anginankinga ngayo mayihlala kwakho. Into eyenzakalayo zimbili. uSathane ongena kulomzalwane wesilisa wangayenza inhlambuluko ngoSathane ongene kuye wathula lengozi ikhula zagcine lala lengane lengane le kanti uyayilekelela ngemali. Ngenxa yokuyilekelela ngemali igcina ingashongo lutho ukuthi ilalwa yilo baba. Kuyobonakala late ingane isilimele ukuthi lo mzalwane ubeyilala lengane. Sonke lesi sikhathi kanti uyivala ngemali. Yona idedeleke ngenxa yokuthi ngoba vele ungenzela yonke into. Yini isidingo sokuthi ngiyoyisho leyo nto? Ayigcina umntwana mayisimhlukumeze ngokwenele bese yayichaza ngelinye ilanga. Ofuthi lo mntwana uqalwe na 7 years uzoyiveza sena 15. Yini isizathu? Yingenxa yokuthi ingozi eyenzekile le mali abemlekelela ngayo nendlela ebemphatha ngayo, umntwana ubecabanga ukuthi yigunya nalo lokumlala. Kanti akusilona igunya. Umuntu ofana avikele lo mntwana kulezi zinto zokuthi ayiphose kuyena, uyena lo mlalile. Bekumele amvikele yena ukuzivikela, bekumele aye enhlambulukweni. Ayokhala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungibukelani ngizokwenza into ezokuhlazisa. Eish. Ngilala ingane encane kangaka ngiyenze kanjani into enjalo? Ingakenzeki. Ngoba awuphaphami Dlamini usulale nengane. Awuphaphami. Lento yayiqala uSathane uyibone. Ayitshale. Ayitshale uyibone. Udlula la ngephenti uyogeza. Isibi lesithombe nje siqale sithi akasesingane isona esokuqala esiwrong. Ngoba kumele uyolwa naso uNkulunkulu uthi inkosi lento etshalwa uSathane ayilunganga. Lo mntwana omzalwane uhleli la ngoba uthenjiwe ukuthi uhleli nobaba. Isukeke kuzo lezi zingane futhi ijike zona. Kwiqiqi iyamazi umzalwane ushadile ihlala kwakhe ingane yentombazane. You treat them all njengabantwana bakho. Ivame iphumele iqhubu nawe uyindoda yomuntu. Eish. Iphume nawe nje iqhubu yona. Iphume nawe iqhubu uzibone nawe kuze kumangale nomama indlela eyenza ngayo ukuthi phela la kusesingane umnakwethu. Thukumnakwethu nje. Indlela. Uthi uyayivika kunkosikazi uthi hayi bo nkosikazi umntwana omzalwane ethi indlela nje enza ngayo akusiyona ingane le. Zonke izinto azenzayo zidala lokho. Siyafika ke kulezo igaba enjalo zokuthi ugcine sowubona ukuthi ingane kamzalwane sibanibani ayisenziso komntwana. Indlela efuna ukwenza ngayo ifuna ukulala nawe. Then mosulale naye ingozi ngeke bashade zwana ngami. Noma bangashada kodwa ekugcineni awukho lowo mshado ngoba ukhandwe ngamanga. So iqiniso fanele abazalwane balazi ukuthi thina njengabantwana bakaNkuluNkulu into esidalo esikhululayo ukuyiveza ube clean. Angibazi abantu abangakholwayo kumele benze njalo. Khulumela abantwana bakaNkuluNkulu ebandleni. Ngeke sibe nama rape. Ngeke sibe no brother abalale namantombazane uma bezozigcina ebungcweleni. Ebungcweleni uyayihlanza wena. Aba no omothose nabo. Aphumile bajele. Ah mhlawumbe isitori mina ngeke ngikwazi ukusithinta sika Omotoso ngoba silithinti ibandla. Asilithinti ibandla. Silithinti ibandla. Njani? Umfundisi nje lo. Ish angazi ngizocela uNkulunkulu angilekelele ukuphendula leyo nto. Asilithinti ibandla ngoba angazi njengami akekho umntwana kaNkulunkulu onesibindi sokulala nezingane zabazalwane noma sokulala nengane yomzalwane hayi ingane ingane yomzalwane. Njengoba uJesu engilanda ebufebeni angiphoqwanga ukuthi ngisindiswe. Ithuba lokujola benginalo nami ngijolile nezingane zesikole ezincane kunami. Hayi ukuthi angijolanga nazo, jolile nezingane zesikole. Ngeke into engiyenza ezweni phinde ngizoyenza endlini kaNkuluNkulu. Kanti yini ukuphenduka? Yini ukuphenduka? Ngoba ukuphenduka ukwehlukana nento osuphuma kuyona ungene kwentsha. Awukwazi ukufika nayo. That is why ngisho indaba yokugqoka kulokuthiwa ukugqoka ukugqoka ukugqoka. Laba abazalwane bakhuluma ngendaba yokugqoka. Isizathu ukuthi babuya nayo ezweni into yokungagqoki. Baphinde bangazogqoka la ebandleni. Cela ukukhuluma ngendaba yokuthi akekho umuntu ongathi ulala ingane yomuntu ngoba indlela egqoka ngayo. Umntwana nje umntwana wonke. Noma ethi angafaka ithayithi noma ngahamba ngayo edrobheni noma ngahamba nayo kuphi. Kodwa mase kufika odabeni lokubakha fanele kube umsebenzi walaba abazalwana abahlala nabo ukubakha indlela abagqoka ngayo, hayi ngoba bevikela ukuthi ubaba angalali nabo. No. No, asinalo igunya lokulala umuntu ngoba ehamba nqunu. Phela uma ukuthi umuntu ohamba nqunu asihambe sibalala bonke ke labantu abagcwele la ngaphandle abangasindisiwe. Eish. Sithi sibalaliswe ukuthi ngimkhumulisile ngoba ngalala naye ngoba ngimbone ehamba nge-tight edrobheni. Phela la ku West la edrobheni uhlangana nomuntu uza nje uzohlangana naye ucishe ushayeke phansi ubone ukuthi intaba iJerusalema lihleli ngaphandle. Lihleli Lihleli ngaphandle. Ulibona nje ungadinganga kukhokha mali, ulibona nantiya ngaphandle iJerusalem. Phelele. Uma kuwukuthi ngenxa yokulibona iJerusalem usufuna ukulithola wena, kusho ukuthi baningi abantu esizobalala. Eish. Baningi abantu esizobalala. So asinalo igunya ngenxa yalokho. Ebandleni nje akekho umuntu ongathi ulala izingane zabantu ngoba sinawo ama case anjalo. Mina nginayo icase nje enye ingane yentombazane ebikufuna lokho empilweni yami. And the worst part nako konke bengayona ingane yodwa noyise be behind leyo nto. Sure. Awungicabangeke njengoba ngina 44 ngishada nengane na 21. Impilo yona engizoyiphila nengane na 21. Ngoba lo mntwana lo uzomthatha umthume esitoro uthi akayothenga igross ephethe 2000 rand. Mina mangifika ezitoro ngiyaprioritize ngezinto ezibalekile. Lo uqala ngepizza aphume kwipizza athenge Nandosi, athenge iKFC, akanacala ingane vele. Isiteji sithi akadle ngaleyo ndlela. Mina njengoba sengiyathetha mayebuya, sangikhohliwe ukuthi ngina 44 lengane ina 21, ingqondo yayo imtshela ukuthi izinto zokuqala yilezi, athenge izinto zokudlala abuye nazo ekhaya. So akanacala. Imina wrong ngokushada nengane encane. That is why ke ngiye ngayigwema ngathi ayikho into engayilala nalento lo muntu lo noma ngayinikela kimi. Ekugcineni uzo uzo uzovandalizeka. Amalungelo akhe asemoshwe yimina ngoba ngizolala naye ngeke ngimshade ekugcineni ngoba njengoba ngishumayela nje ngihamba nonkosikazi kufuneka unkosikazi la ngiyakhona le nto izoyibhalela u-4 ayikwazi ngisho ukuhlala ingane ingane vele uzoyiphumela igqokela iphenti lakhe nesiketi sakhe angafaki ngisho into evimba umzimba ngaphansi ingaphandle sekuyimina ohlazeka uma abafana behambe bembuka babuka intombi vele yokubukwa. So iqiniso lalokho endleleni akekho umntwana kaNkuluNkulu oright la ikhanda lakhe ongasukeleke ubaba nje oshada nengane encane, akekho, akekho ngoba engekho. Bonke labefundisi abagulayo la emakhanda abo yibo laba abashada izingane ezincane la emakhanda abakukho right, kusafuna abashunyayezwe bayobhabhadiswa bafundiswe ivangeli. Ngeke uyishade ingane encane uright la ekhanda lakho ngoba uzoyenzani ingane encane? Lo mfazi akekho eminyakeni. Hayi bo, siyingane lezo, ubona ngendlela yenza ngayo. Nakwakho Dlamini uyayibona nje ingane. Uyazi ukuthi ngike ngabuka okunye bekushaya la. Uthatha i-DSE yithi i-flat screen kwayibeka la kwagida phezu kwayo. Ngibona unini uqhamuka kushaya. Ingane. Yonke into ayenza uzoyenziswa ubungane. Uzomthini lo muntu ngoba uzoba noshoma abawu-10 la ebandleni. Axoxe izinto ezingaxoxwa ngoba umntwana. Hey mfundisi. Sawukwazi ukuganwa uyena. Isikhathi siyaphoxa yazi. Yes, Kodwa ke siyabonga. mhlawumbe iphasika leni nawo amazwi esikhombisa? Ayi cha sinawo. Why? Asisiboni isidingo ngoba thina umhlangano lo esiyakuwona. Hayi phela amazwi esikhombisa iwona aphelelisa iphasika. Seven saying of words Hayi ngane kwane. kaJesu esiphambanweni. Ngane ubani wathi asiboshwe leyo nto? Ubani wathi siye ephasikeni? Akekho wathi asephasikeni. Yeah, nawo ngamazwi esikhombisa. That is why singayi ephasikeni, semhlanganweni. Asiwenzeke namazwi esikhombisa. No, thina siye ephasikeni Ayiphathi semhlanganweni. No, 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 no. Alikaze kwakona. Yabona nje leyo topic ifuna sixoxe yodwa Kwame kwayona siyixoxe le yodwa. iphasika ngoba funa kucace ukuthi yini iphasika. Nesilungu lesiphela singabositshontsha funa sisifunde njengoba sinjalo. Bakuthola kanjani mfundisi amanamba akho athini? It's 0768963615. Okunye engikhohlwa ukusho Nceku. Yes. Incwadi yobizo lwami iyaphuma ngomhla ka30 April. Oh. Yes, ekhuluma ngobizo lwami. Abazalwane abayithandayo nabayifunayo bangafaka iorder layo. Thinta kuyona lena. Yes, bazoyibona nje na TikTok ngizoyiposta ndawo zonke ama social media bazoyibona. Kodwa nje ngomhla ka30 May iyaphuma yona. So ifuna ikhophi uzoyithola. Bazalwane bami asimbonga uNkulunkulu, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine ke anibusise. Khonto eyenziwe uNkulunkulu kule season. Bekade ngi live izolo ngisho khonto eyenziwe uNkulunkulu kule season. It's a season of revival. Thina sesiyiqalile ke sathatha lento ye podcast siyi practicalize size eindaweni. Siye eThekwini mhla ka 28 June ningakhohlwa. Hayi 21 May uJune umthathaphi? Oh yo yes 21 May Yeah. le yakho yeyingxoxo. Yeah. Then ngo 28 June Oh. sinomkhuleko ozobe useThekwini. And then ngo October I think 24 25 around lapho sizobe sise sisilapha eGoli. So from studios to the world. So sesikhona bafowethu, it's a season of revival. So uNkulunkulu khonto ayenzayo kuso lesi sikhathi. Bafethu angithathe lo mzuzu ngibonga kakhulu kini nonke, sibonane kwi episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusise. God bless you. Asibonge. Siyabonga.